Yathi ingahamba yadla udaka. Ngalesaga ngifuna ukukhuluma namaciko onke. Ngiyafisa ukuthi ngiwatshele umsuka walesaga ukuthi sakheka kanjani ngenhloso yokuthi ngiwakhuthaze ukuthi nawo akwazi ukuthi asakhele izaga nezisho nezifenqo ezihambisana nalenkathi esiphila kuyo yanamuhla. Lesaga lesi siyisaga esifundisa umuntu nomuntu ukuthi azifundise yena ukwamukela isimo asuke ebhekene naso ngaleso sikhathi. Lesaga sakheka ngemuva kokuba impi yamabutho akaZulu ihambile iye empini. Yathi mayifika khona ngesizathu sokuthi la ihambele khona babengenazo izihlobo, bengekho abantu abazothi mabekhala bese basabela. Kwafika isikhathi sokuthi umphangazana ube ngenhla, bafisa okuthiba umphangazana bangazi ukuthi bazokuthola kuphi. Babephuza amanzi, bathi mabewaphuza amanzi abalume eziswini. Base sebethatha isinqumo sokuthi kungcono bathathe inhlabathi okanye udaka emfuleni, balibonde balihlanganise namanzi benze into ezenza iphalishi ukuze baphuze bese esiswini ihlala iqine bakwazi ukuthi babe namandla. Nebala ke bakwenza lokho, balihlanganisa udaka balibonda benza into esaphalishi ngesizathu sokuthi wawungekho umuzi laba beya kohlasela khona okanye laba beya kobamba khona impi abazothi mabefika kona bese ubanikeza ukumaya bamaye bathi bomphangazana. Amanzi babemawaphuza abalume. Yingakho ke bathatha isinqumo sokuthi bahlanganise udaka baphuze lona ukuze eziswini zabo kuzoba khona into eqinile ezohlala ibanikeza amandla. Bathi kuma sebebuya basixoxa leso sigameko esibehlele phambili la kade bekobamba khona impi. Base bexoxa bathi sithe masifika laphana indlala yafike yangenhla, sathi masiphuza amanzi asilume eziswini, kodwa sabe sesithatha isinqumo sokuthi sithathe udaka siphuze lona ukuze lizothi malihlale eziswini bese lisinikeza amandla. Incitha buchopho ke zasendulo nenqapheli zasendulo yilapho ke lizasungula khona lesaga esithi yathi ingahamba yadla udaka. Kwakukhulunywa ngempi yamabutho akwaZulu ukuthi yathi ingahamba yadla udaka. Lesaga ke siyisaga esifundisa umuntu nomuntu ukuthi la uhambele khona, la ufike khona wokwazi ukuthi akukhona kini, noma ngabe isiphi isimo obhekana naso ubokwazi ukuthi usamukele. Ulingise impi yamabutho akwaZulu eyathi ingenako ukumaya, yahlanganisa udaka yaphuza lona yathola amandla. Ngiyafisa ukuthi ke wonke amaciko akithi asakhele izaga ezihambisana nalenkathi yanamuhla sesiphila kuyo ukuze isintu sethu nobuciko bethu thina njengabantu abampisholo bungeke bashabalala. Yathi ingahamba yadla udaka, impi yamabutho akwaZulu. Angithemba ukuthi uzoyithokozela le video ngoba izokwazi ukuthi kufundise nawe eciko, uzokwazi ukuthi nawe usungulele isaga okanye isisho esobe samsana nalesikhathi esesiphila kusona sanamuhla. Izaga nezisho ezikhona akusho ukuthi zanele, akusho futhi ukuthi ezinye zisadingakala, ziyadingakala ngoba ziwubuciko bethu. Ubuka izigameko ezithile ezenzakalayo bese ukwazi ukusungula izaga, kanjalo nezisho nezifenqo. Angibonge.